Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Lezi izigameko zempilo sisho kamnandi sithi iza nazo. Ubhuti wami namhlanje uzongichazela kabanzi njengoba ngivashela ukuthi yini le abamgila ngayo nanokuthi usehilile yini. Sesimuza ukuthi engabe ungiphatheleni. Sawubona. Yebo sisi. Kunjani? Right kunjani? Ngiright nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi uphuma kuphi ngokuhlala. Igama lami Kayisaka. Oh, okay. Nginayo imvume yokubuza ukuthi udabuka kuphi? Yeah. Okay, ngicela ungitshela. eLesotho. Oh, Lesotho. Okay. Hey, waze wangilahla uyezwa. Waze ebasithini nawo ama clan name? Yeah. Sithini? Clan name uPaul. Pauli. Yeah, Paul Kayisaka. Oh, okay. Okay. Vele ungitshele ukuthi kwenzakalani. Bakugila ngani? Ay mina angikilwanga. Yimi ngakhila. Oh, wagila okay, ngazi wenzani iza nazo. Mina nabangani bami. Mhla ka 25 last year. Sahambile kwakukhona indawo besiphuzela kuyo. Okay. Kule ndawo kwafika umuntu ngiyabona mina bengiphumile. Mangibuya ngibuye sekulate kakhulu. Okay. Mhlambe ngabo ma 9. Mangifika kuleyo ndawo abafana basile vele. Abangani bami. Nje nami nginjalo. Yes. Kube mangifika ngithola abafana bashaya isitimela umuntu wesimama lapha. Stimela? Yebo sisi. Yini istimela? Bashaya uline kumuntu wemama bampheqa. Bangaki? Bawu 6 ngimi wesi 7. Umuntu osifazana uyedwa? Yebo ma. Okay. So lo mama mangifika angibonanga ukuthi umakhelwane wami emakhaya. Yo. And lo mama lo uyadayisa vele noma akadayisi ngilabo mama laba basiphuzelayo uthola ukuthi esinye isikhathi uhlulwe iphuzo njalo wabona. Oh, okay. Manje angazi labafana okusukeni kwami kubo ukuthi bamthule kanjani. Mina mangifika ngithola nje hayi naba bafana bebisi. Hawu. Ngithi hawu inhlanhla ke le. Hayibo. Inhlanhla kanjani abantu bebanga hayibo. Hayi angidibela nami bengazi ukuthi umakhelwane. Ngithi hawu inhlanhla ke le hawu. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe umuntu oyi1. Manje ngimangele ngibona labafana belomunye nomunye uyafika. Kwaze kwasofika nami ke. Manje bamvalile ngengubo angimboni mina ebusweni. Bamshaye dog style. Hayibo. Manje angimboni ukuthi umakhelwane wami. Manje mangifika nami ngiwenza umsebenzi wami ke. Hayi. Awu sahamba sawuthenga utshwala. Abanye bafana basala lapho besambe so 3. Sawuthenga utshwala basala lapho. Mase ngibuya ngithola ukuthi lo mama osehlele phansi kodwa ngiyambona ukuthi ulahlekelwe ingqondo nje uphusile kakhulu. Amahloni kimi. Yo. Hayibo. Sengibona ukuthi umakhelwane. Manje iyenzeka yonke lento le ikhona mhlawumbe indlela abazivikele ngayo. Nonke nje kwayinabo. Yeah, ikhona indlela. Nizivikelile? Yeah. Sesawukhona ukuthi sisifikele. Hayibo ma
So isivikelo usithathe because wena ufike nje. Ngifike nje ifikelo sesikhona kubafowethu ngoba ubona into ebekade beyiplanile kusho. Ngathola ukuthi hayi nawo amakhondom ekhona. Manje akufiki nje emqondweni ukuthi okay sure siphuzile impela but phela umuntu wesifazane lo and uyedwa and awazi nawe noma kuyagangwa la noma kuvumene noma kwenzekeni uyivuma kanjani nje into enjalo. Hayi angazi kodwa phela besibuhlabile kodwa angazi vele kwayenzeka lokho ngabona vele sesiyenzile lento enjalo manje senginamahloni ukuba mangimbona edlula. Mama wakubona yena akangibonanga ngoba hayi the way bengimbona engakhona naye ingqondo yayingekho ish. Kodwa mina enhlisweni yami ukuba ngiyazi ukuthi ngambona hayi ngishayiswe ngovalo leyo nto. Manje ngizobuza kanjani nje yini nje into owaneliseka ngayo owayithola sewenzeka na lesi sitimela lesi. Into eyangiphatha kabuhlungu kuleyo nto ukuthi lento lena iyenzakele yenzakele kumakhelwane wami and lo mama umuntu engimazi emphakathini uhlonipheka kakhulu kodwa angazi ukuthi uyayilahli kanjani ukuthi naye egcine ufika kuleyo ndawo yabafana kanjalo angazi. So lento le mangimbona everyday hayi engiphatha kabi. Okay shuthi wena into ekuphatha kabi ukuthi umakhelwane wakho ohloniphekile awuphathwa kabi ukuthi umuntu wesifazane lo and awumazi niphuzile la awazi noma uyathanda noma akathandi yini. Wena into ekuphatha kabi ukuthi umakhelwane wakho phela okokudabukela nje umuntu wesifazane akukho enhlizweni yakho. Umuntu wesifazane ngiyamdabukela enhlizweni yami kodwa lokho into yangifundisa ukuthi umuntu wesifazana akufaneleki ayenziwe into enjalo. Yes cause nawe unosisi that's one mangabe kuthiwa awunabo osisi ozalwa nabo but nakanjani umzali unabo abahosisi bakho. Two mhlawumbe kungenzeka ukuthi unayo indodakazi angazi noma unayo indodakazi but noma ngakuthiwa nawe manje but ngelinye ilanga uyoba nengane yentombazane. So uyacabanga mase kuthiwa lento le iyehlela usisi wakho noma ingane yakho ukuthi koba njani. Ngiyayicabanga sisi ibhlungu leyo kakhulu. Yeah that's why ngisisola nami komanje ukuthi lento le kuba impi namanje angisafuna nalabo abangani bami ngibalahlile. So nabo angisayifuna leyo nto. So akufiki ukuthi mhlambe uziveze kumakhelwane wakhe ngolunye usuku mhlambe uyoxolisa uchaza ukuthi wawukhona lapho noma uzofela nje ngaphakathi lokhu uthula umbuke edlula nje ungasondeli nakusondela kuyena. Hayi lokho bengikufisa kodwa ngiyasaba ngempela ngoba ngogcina kuvele into eziningi ihlaso hayi manje hayi bengikufisa lokho kodwa ngiyasaba impela ngiyasaba sisi wami. Kodwa into ngisho ngobafowethu ukuthi bona kufanele lemisebenzi emibi kade siyenza baphume kiyo njengoba nami sengiphumile kiyo. Iyo nto kwaba kade bekhona lapho akufikanga ukuthi ubuze ukuthi babe mthole kanjani. Ithe ukuthi ngibone ukuthi umakhelwane ngasuka asanga ngibabuza ukuthi bamthule kanjani. Ukhona omunye ngekade ngikhuluma naye efonini ngimbuza ukuthi nawe uyamazi lo mama bekade simuyenza leyo nto. Athi akamazi naye asanga ngimcacisela ukuthi umakhelwane wami. Yeah so lento le hayi kodwa uma ngikhuluma kanje ngoba angihambe nje ngikhuluma lento le. Mekwenzeka ayibona le video njengoba uchaza ukuthi umakhelwane wakho oseduzane nawe uzozizwa kanjani mayibona le video le? Mhlawumbe
yena uma eyibona le video uma usayazi le nto ukuthi ngempela yayenzeka kuzoyenzeka sizoxhumana ngizomsondela ngixolise kuye Kona-ke uyazi ukuthi lokho sikubiza nge-rape and icala le-rape aliboli noma kuthiwa sekwadlula iminyaka emngakanani. So uyazi ukuthi lento le ingenzeke ikufake ejele ngelinye ilanga. ngiyabona mama kuyenzeka imfake ejele kodwa hayi kwazi uNkulunkulu ukuthi kusenzekalani ngoba sengila Ungathini uxwayisa abantu abayenzayo lento le ubatshele nje indlela embi ngakhona ukuthi bayiyekele ungathini kubona kubona abantu bayenzayo kumanje ngiyabatshena ukuthi impi lento ebayenzayo impi bahlunkumeza abantu besimama kakhulu ngoba becabange bona kuba kukhona ingane sakubo nentodakazi sakubo yes nabo tatu wabo ungenzeka ukuthi bethole behlangana naleso simo so ngiyabakhusa bonke abantu abayenzayo lento ukuthi bayiyeke impi ngempela lento ngoba ukufa kwabo kuzoba lokhu kube kubanene manje umuntu mabanjwa ayenzile lento efana nalena uyanquma nezifo nje yebo sisi Sibonga kakhulu-ke kodwa ukuthi usivakashele kuhlelo lethu I hope usugcinile ngempela and wagcina ngalolo suku nanabangani labo ohamba nabo njengoba uchaza nje ukuthi ubalahla ngempela yebo ma Mbuka lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black